Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful Maziphelelwe isonto. Sifuna isipho njalo, asifuna umnikazi waso. Asifuna ukubona kulo keyboard, sifuna ukuzwa yona idlala. All right. Genesis chapter 2. Genesis verse number 18. Verse 18. Ningasahambi. Nifuna ukwenza njani kanti? Asindawo tata. Khona into eniyaziyo yini? And the Lord God said, it is not good that man should be alone. I will make him a helpmeet for him. Listen to this, Father Tat. Out of the ground the Lord formed every beast of the field, and he brought them to Adam to see what he would call them. Number one, lithu Adam esebukile zonke lezilwane Adam ashebile tsohle diphofolo tsane lithi akamtholanga umsizi hathola muthusi because usizo lomuntu alukho ezilwane kaba nthuso ya muntu hayi diphofolo. But the most important one, God allowed Adam to choose for himself. Adam no. Adam yakhetha umfazi ufazi uyakhetha njengamanga lokudluliswa nje awusamakala into ofitisi awusokhethula kukubi akusintweni because akusiwonke umuntu ozoba ngumsizi kuye kaba nasimuntu okhethoba muthusi nithatha abantu abafikile nabasizi babo lesingibathusi ubona ukuthi lo muntu naye malakini ubona umuntu onaleni imvawuhle yapheka uyawasha kodwa uphunyuwa kunjalo waphewasha uphunywa ntolo jwalo because awusuwe wamuthusi wayo madoda mawungadinga umsizi nje yekela abantu noma awusohleka umuthusi twala bana baba yeka nje abantwana twala bana baba ngoba siyahlupha nathi madoda uthatha umuntu abantu umlethe endlini the next thing awusafuna ukusizeka awulaleli awufuna ukuzwa lutho wenza izinto ngendlela yakho kodwa unomsizi
kwakumele kudlula izinto. Unethamela ufite dinto. Listen to this. Telecha sena. Adam had to search and search Adam bekufuna so that he saw. ukuze aqinisekise. Lithi uNkulunkulu ikhoze deep sleep. Ethi uNkulunkulu wamlethela umjulu bobuthongo. Wakhipha obambweni lakhe. Ansaman ripping high. What does this mean? Icho ringena. Find someone who has your stuff. Thola umuntu onento zakho. Someone, oh, hayi man, uthola umuntu ophethe into zakho uyazi man, sithi kwafika lo muntu empilweni yami, impilo yami is going. Thola umuntu awuringasela fikile phula baba bentsobo phahaba. Vele lande nje umuntu ongaphethe lutho yakho. Instead uzodla kwasane khona. Aphuphise konke. Imbungulu yomuntu because they don't have anything that belongs to you. Ngoba banalutho kungokwakho kubona. Bayathatha nje. Bangafela. Thula kwakho, Ongathule yakho. imali yakho, Ange-chelpet yakho. ama-relationships wakho. Ange-relationships yakho. Wathi walanda umuntu kanti walanda. Le nto jamfela. So uNkulunkulu wakhipha. So even nje uphethe into eka-Adam. Konke kwa-Adam. Oh ladies, find someone who has your things. Thola umuntu onento zakho. Man, find someone who has. Madoda thola nabantu abanento zenu. Uhlale nami kwi-meeting kwi-session uthi ayasitholana. Anitholani because vele uthola umuntu ongaphethanga into zakho. Noma engama kahle pake yonke into endaweni right. Kahle. Kodwa mayingenazi into zakho makadlula. Sezindlovu neyishapha zazo wathi Adam dlula. Dlula. Gezwa ama-hippopotamus. Wathi Adam dlula. The proof is kuverse number 23. Verse 23. So noma ngabe nesishapha sakho ukhona osifunayo. Ukhona Aloku uzofaka. Khona ozothi ngithanda isishapha sakho. utarike bata yona vasplan. Thanda angizathi vasilanga njengoba nesishapha. Izangathi vasilanga. Yes, mfundisi. Amen. So makumele uyishintshe uthi uyishintshela umuntu akusiyona wakho. Ayixamela uyifetulele umuntu asiyena. Manje manjalo umuntu onanjalo complaina kodwa wayi wena amehla akhe makhulu kanje. Kanti wena wayi sisakho singaka. Akadluli. Angisho ukuthi nantu la bese niyayekela. Yiswa uverse number 23. Uthi verse 23. Uthi Adam at last. Ekugcineni. Ekugcineni. After searching and searching. Esefunile wafuna. Man exclaimed, this one. Umuntu esethi lona. This one. Lona. Hawu madoda. Ithi ngisenza igama lesizulu lingathi lisahlambana ngithi umfazi uyaqingwa. But ladies, let me tell you this. Angimtshele lo sesifazane. He who finds a wife. Why is the wife found? Ungani unkosikazi etholakala? Kanti owesifazane uthola kuNkulunkulu. Utholakala umuntu. Nina ni too exposed. Nina hayi libhebhene. Nina kwi-pastor kwasane edlulayo. Hello. Umuntu othi hello wena uvuma uzo usho isithakazelo. You are exposed. But lithi iBhayibheli owesifazane umfazi uyathola ngoba ufihle kuNkulunkulu. Niyazizwa ukuthi lithi uNkulunkulu oweza no-Adam. Adam akayizelanga nina nithatha isikhwama esincane yolala kamfana. Nina niphuma nithatha ikhwama encane so I can just overnight bag. Overnight bag uyasambisa wena. And let me tell you, mayisethola wakho uzokushiya ne-overnight bag yakho. That's in their condition. If you want him more than he wants you, you are in trouble. If kuwomgijimisayo, you are in trouble. He who finds a wife, the reason kumele uyifihle kuNkulunkulu zameka ngikhuluma la ngoba usese single or single nonke vele so that uNkulunkulu akwenza umfazi. Indoda ayikwenzi a wife, lithi indoda ithola umfazi vele. Akusiringe kwenza umfazi, but lithi is othola a wife. uNkulunkulu okwakhaye kwenza umfazi. Indoda ke message ningabi too exposed ngicela. Abafana ezinyilwane lezi. Umfana kamind ukuthi asekuyuzile for years. Wamnika imali yakho, wamnika ngisho umzimba wakho. Nina nanikana nini? Over iMcDonald's usumnika yonke into. Noma ngiyangihleka ngiyantshela. Noma ningahleka mara ngiyantshela. Nina nihlala nabantu abangakhiphanga ngishisheleni. Nishisheleni le.
usuke kumfosta njalo awushonga namhlanje uthi angithanda angithumelanga iwangibuza ukuthi njani vela akacabanga ngawe uyamfosta wena awukuthi ubona ukuthi uzokulandela yini. He who finds a wife is found. It's not just available as stopping. Oniyaphana nini bafana izinyilwane nangikhuluma hayi mina ngikhuluma ngabafana abasindisiwe abakhuluma nge takatata tatata ribokosha kakaka ikakaka kakaka kakata tatatata bayalidavuza ikhekhe kodwa because nani you are available. Ayashumayela baba. Awasekho amantombazana ahlezi ngentombi. Awasekho amantombazana abathi awuthinti inkomo zikababa. Nina nina isibaye senu nina. Nina nje isibaye isenu niyaphisana. Ofunayo nje thatha. Sixolele mfundisi. Hayi xolele baba. So we are here Silapha because kukhona wesifazane nale musadi. uNkulunkulu asemlungisile waba ngowesifazane Mubimu yasethamukisetheni kwakho umuzi womuntu. Thank you Jesus. Silana because khona wesilisa othi my search is over. I found the one. So ngaze ngikhulume kakhulu ngikhuluma indaba zabantu engingazazi. Ithi ngidlulela kuqala base ngiyacela siyekele igossip right. Ngicela ithi ngiphinde kulento. Hayi ukuthi mabe khulunywa le Inkonzo Yokuphakamisa nani sifihle because the secret. Akusiyona imfihlo. But can we just respect lokho nje ukuthi bavulwe wonke umuntu abona. Angithi sibandle lithi asifuna abantu bajole. Abantu masebebukele bacabanga ukuthi bengakha something abavele kumfundisi. Ngiyazi khona bathi umfundisi angihlanganisa umuntu mina ngibhizi kakhulu mina. I am too busy ukuthi ngabe ngilong match make abantu. If uNkulunkulu azange athi kuAdam nanga umuntu esifazane emthathe mina ngubani? uNkulunkulu weza noEve lithi uAdam wathi at last this one wayikhethela. Ezinye zifika kimi nami ngibe shocked. Hawu. Engayilindeleke le. Kwamina. So ngiyazi bakhona bathi umfundisi nawe ulindile ukuthi uzokuhlanganisa solinda kuze kubuye uJesu ke mntana abantu. Angihlanganisa umuntu. Mina nithi mase nikhulumile nabona ukuthi sikhona into eyihlanganisa kimi bese nginibuza imibuzo. Futhi ke mangibona ukuthi la iorder oil namanzi ke lawo ngizosho ukuthi angene yothandaza futhi. Angene yothandaza futhi le. Angene yoyithandazela le. All right, ake ngenze ke. Alright, kukhona wesilisa weza ke kimi but ke indaba yakhe ngoba bit complicated ibisike yafika kimi before bawumlangeni abantu balezinto baba matchmaker esontweni because mina ngiyaze ngaye kodwa ke waze waqunga isibindi lo muntu weza kimi ke futhi wangitshela before siqala nje masiqala 52 days mfundisi kunento engifuna ukuthi sikhulume yini leyo hayi after 52 days ayingathi lamshisa iqanda 52 days awuphelanga 52 days awuphelanga ngahlala ke naye washo mfundisi ukhona umuntu engimbonile kodwa ngiyasaba mfundisi ukusho usaba ngobani bese ngazi ke anyway so ngakodwa ngamnika ithuba lokuthi asabe yabona ngamnika ithuba ngiyasaba ukusho mfundisi ngiyasaba ukusho ngase ngamtshela ukuthi anyway ngiyazi bese ngizana mfundisi bengithandaza and kanjalo. And I remembered one thing I once said last Sisikuku, if you may remember. Ukuthi abanye benu nibuka la besuthi akekho umuntu wakho la. Ngithi mina the day uNkulunkulu akuvula amehlo uzombona. Khona abantu abasafihliwe nje because vele owesifazane ufihliwe. Angithi ke bese niyaqedana khona la please nangaphandle anilandeni emasontweni phela. Sizokhula kanjani mani loni round khona la. Anilande nangaphandle phela ulande kulela esontweni kodwa ningalanda abantu ema-taverns yanicela lokuthi uzoshintsha kana kushintsha umuntu uzokhipha wena. Okay, good friend, please come forward. Where is he?
Sibambe. So yiyo ke le abantu bazalwane. Yiyo ke le insizwa yakwaNcube Sibanda uBrian simazi ngoBrian siphelela ukhona. Uyeke lo mfo othi isearch yakhe iphelile umtholile umaqondana wakhe. Zithu into engikhulule ngazo. Number 1 uthe umkhulekele. Wathi umkhulekele. uNkulunkulu wayiconfirm ukuthi uye impela lo muntu. Number 2 ngambuza ukuthi unayo yini imali. Asiyona i-dating side la ukuthi jula nje kuyaziwa ukuthi hayi umuntu kabalo umuntu kabani akunamuntu kamuntu la. Awungashadanga nje umuntu kaJesu wena phelele nje lapho. Awungathathanga nje umuntu kaJesu nje. So Brian angifuni ukuthi ngingene indaba zabantu abamafla wakhe ngikunika wena noma cups indaba yeni sena 10 years already. Oh bethunana. Hayi. Mr. Brian Jesus. Nina ngabantu niyashintsha phela ngizothi ngithi yilo yamuntu kandala waphuma lapha ngisekho da mfundisi ngisekho da ngicela umthole lo muntu umlethe. Wenzani? See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. The Lord has done. See what the Lord has done. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. See what the Lord has done. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. See what the Lord has done. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. Because of our time. Ibandla ligcwele lingaka Brian wazothatha usisi mfundisi. Sibindi sakho. All right. Ngicela ukunika ithuba udlulise lezo mbali. Nkosikazi uzobanika nje ithuba uze emuva kancane. Siza ukuthi uthini uma evuma uzobona ukuthi amukela imbali bese iba njalo ke. Sibanike ithuba ke. Sibambeke. Jesus.
ngikunikeni ithuba ungabishayi la uzange wabashayi la mawuyenza into zakho. Zamaswazi Thwala. Today phambi kwamfundisi ebandla lonke ngima phambi kwakho okuvezwe inkosi kwapasa nasenhlizweni yami ukuthi wena uthandiwe inhliziyo yami. Anginakho okuningi engingakusho because mina nawe siyazi ukuthi mase sizikhulumela thina sodwa sosuka siede okungaedwanga inkosi. So namhlanje ngiyacela ube unkosikazi wami. All right. Nakho-ke bazalwane. Usho. Savumelana ke mina nabo Mike ukuthi ekabhuti ngakhuluma amazwi ku Brian as ubhuti, ngakhuluma ku Sisi as well as ubhuti, but ngabatshela ukuthi ngiyaphuma lapho ngizoba umfundisi wabo bobabili. So nje irole yami kulento yabo kuba umfundisi wabo ngokuphelele. Usuku lokuyovela selubekiwe, usuku leyithu ngicela abama families abazoconfirm ukuthi bayazi incwadi bayitholile. Family ubhuti Brian kuze ubaba wakhe khona amongst us nehlobo, but bacela ukuthi ubaba umlangeni ngoba uyozobe iphathi yabakhongi azobamela la ngaphambili. And then I believe owakaThwala I think ngabakhomba ngazi indaba zakaThwala, mina obani bonoThwala, mina ngwakwaJesu namhlanje. Cela bezosho ukuthi Yesu ozomela omnyamando oswazi oswela. Now lady, get your man please. Sicela uthathe umuntu wakho sisina lady. Mosheli sonke. All right, ngicela ukubanika ithuba umndeni abazosho kuningi, bazosho ukuthi bayakwazini lokho engikhuluma ngakho, kungabe ukuthi into esikhulumela thina into engekho la. Asiqale vele komkhonyane yiba bahambisile mhlawumbe sizwe ngabo. Amen. Amen. Amen bangcwele senibingelela namhlanje kumele umndeni wakaNcube nokasibande egameni likaJesu. Amen. Amen.
kwakuyiphakathi neviki bancele ngabo msoka kuwabo Monday ntambama kanjena ngaya khona ka Twala ngafica ngamthola umkhulu nogogo bancele ngayishiya incwadi eyayizocela ubuhlobo buhle kwase kuthi kuhamba insuku sayithola incwadi ethi siyamkelwa ingakho namhlanje sila amen. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Okwabona uthi lolu umkhonto bese umkhonto uzogwaza wena. Sanibonani bazalwane. Kuyavela ngalapho ay ngokuthunywa ubaba ngoba bavela abakhabo umfana mina ngithi ngizilolela umfana ngithi ngiyamthumela ukuthi akahambe le umfana uround emva kwami uyabuya uzongwaza ngezwe nje ngumlangeni futhi naye wangishaya ngesurprise wathi hambisa ibunch lakhe dry clean mfowethu kunento kumele siyenze ngoba thina vele sithenjiwe ukuthi siyolanda abantu hayi nami ke ngalihambisa ibunch kanti akasho ukuthi umkhonto uzogwaza endlini so ngathola umlayezo kubaba mangihlala naye ubaba wangitshela ukuthi bayilethile incwadi ene konke kuyavumeleka sizohlala phansi sixoxe le ndaba siwumndeni amen. Amen. Singabashaya izandla besakhululeka bomndeni. Njengoba ngibeka unkosikazi phakathi kwabo ukusho ukuthi akusho ukuthi sebeyajola. Sisho ukuthi nje sebemiselwe kunamalungiselelo aqaliwe akusho ukuthi noma ungahlangana nabo epen somewhere ungabusathuka kakhulu uthuke kona kodwa ungathuki kakhulu ukuthi awu because kumsebenzi uqalile bazalwane ngokweinhlelo zabo number 1 ukulotshola umsebenzi wokulobola unge-2 zika November umshado wabo unge-14 ka December. Siyakholwa ukuthi imndeni izokhuluma kube ne conclusion because bona bacelile uBrian washo kimi wathi umfundisi bengifisa ukuthi makuthiwa crossover sengumiste ngokuphelele so ke okwakheke lokho bazalwane so sithi sazise lokho ukuthi ke asiqale sibe prepare bazalwane ke asikayithola itheme yet kodwa ke yezi itheme bazalwane amen. Singacela niguqe khona la sizothandaza ngicela ama ministers pastors abakhona beze ngaphambili mele nijike njengekoloyi you never switch your positions she's always on your left Brian remember that mbamba ngo left ushaya ngo right uzungayikhohlwa mbamba ngo left konke kuzawushaya ngo right always. Cela siyababiyela ukuthi kusukela manje kuze kube usuku abazohlanganiswa ngalo phambi kweNkosi sikhulekela ukuthi konke kuhambe kahle uNkulunkulu abagcine uNkulunkulu ababiyele ngicela ukuthi phela umvangeli manje uzothandaza uNkulunkulu ababiyele sibamba amadimoni athatha imali sibamba amadimoni ayisela ngafuni izinto ezinhle umshado bazalwane usathana kawufuni so ke siyababiyela ngicela abazalwane la nikhona nithandaze nani just umsuzwana nje emalo egameni likaJesu let us extend our hands phezu kwabo ngicela uthandaze umvangeli awegameni likaYesu waseNazaretha uNkulunkulu wethu oyingcwele uNkulunkulu wethu onamandla onke entambama namhlanje sibonga umusa wakho sibonga Nkosi uthando lwakho sibonga Nkosi ukwenza kwakho uNkulunkulu wethu onamandla akufani nokucabanga kwethu uNkulunkulu wethu oyingcwele siza nabo kuwe Nkosi abantwana bakho sibafihla kuwe uNkulunkulu wethu oyingcwele impilo yabo Nkosi sigcine esandleni sakho impilo yabo Nkosi mayifihlwe ngamandla egazi likaYesu waseNazaretha asivuma Nkosi ngempilo yabo sebenza uqalile Nkosi wena uzophetha entambama Nkosi sima nengelosi sima namazulu sithi uNkulunkulu wethu oyingcwele bagcine bafihle kuze kufike usuku olumisile egameni
likaJesu waseNazaretha bahambele phambili kuko konke Nkosi. Sixhobisa lonke uhlobo lwemimoya, siyayincibililisa ngamandla omlilo, ngamandla egazi likaYesu. Sibakaka ngengelosi zakho imini nobusuku, ingelosi Nkosi ezi-asayiniwe from today for impilo yabo. Sizinika umsebenzi ngamandla egama likaYesu. Basihliwe Nkosi, kuvele kuwe Nkosi entambama. Sikunika udumo, sithi siyabulela Nkosi, wenze kahle phakathi kwethu. In Jesus name, amen. Kodwa uBrian Nozama leyakusila license ukuthi seningenza noma yini until usuku lokuhlanganiswa kwenu. Ngicela nigcine nipure before uNkulunkulu ukuze ningene entweni uNkulunkulu ayingcwelisile. Siyezwana ngithi uNkulunkulu anibusise. Amen.